Bengithi sisesontweni. Lakuthanda kanjani ukujabula? Besade mkhumbule. Uma ningasangiboni bakwazi ukuthi uMakhanda akangifonelanga. Yezwa. Uma ningangiboni uMakhanda nithi uMakhanda fonela uJumbo. Avele ngamnika. Avele ngamnika. Avele ngamnika. Avele ngamnika. Lego Alfina so phumelela inkosi mayivuma thina siphamyo Alfina so phumelela inkosi mayivuma thina so Alfina so
ngiyabonga amakhanda ngesikhathi esithe ukuthi kancane ithi le ngoma uya thwala Ngiyalithanda kakhulu yazi. Ngifanele ngeyiphi ingoma. Inkosi uyazi futhi. Ubazalwane. Ucingenye. Eyiphi singayaphi? Singayaphi. Asisuka kuwe inzamzamo. Singahlonaphi. Asisuka. Sakhana
sicula ingoma ani understand basithini sisuka sinitshela ngeenyembezi esiyikhalayo nathi masegumbini uma sithi zosuka ngosimakade sisuka sidlulisa imessage ukuthi noma ungakhala kangakanani uyedwa umuntu olungisa inkinga zakho zosuka nguwe ake sisho sona zosuka